Lezige izindaba ze1KZNTV ifundelwa samukeliso wanqulunga angikumikelele imbukeli nazi-ke ehamba phambili osukwini namhlanje. Bavelile abasolwa kolwase Mut. Kushiswe umuzi Owezaguga EHLOKOZI kanti-ke inkombankombane kwelezindlu emthonjaneni. Bavelile-ke enkantolo eMantshi yaseThekwini abasola ecaleni lokubulala befundisa esikhungweni semfundo ephakeme eMangosuthu University of Technology. Laba basolwa baboshwe endaweni yaseNanda ngemuva kokuthunjwa kukaShanlal Dwarika ngasekupheleni kwenyanga yedlule ngaphandle komuzi wakhe iSikhawu Lake eThekwini. Abasolwa abayisihlanu bavele ngaphambi kwenkantolo eMantshi yaseThekwini nalapho bebekwe khona amacala amathathu okungelokuthumba, ukubamba inkunzi kanye nokubulala owesilisa oneminyaka engama-61. Kulabasolwa, umsolwa wesine ubhekene necala elilodwa ongelokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho ngesenzo sakhe sokubhacisa laba basolwa ngesikhathi befunwa abakwazidlodlo. The second count of robbery with aggravating circumstance, the state will allege on the 28th of May 2023 and at near Kenville in the district of Durban, all accused did unlawfully and intentionally assault Shanlal Dwarika and with force and violence take from him one Honda motor vehicle, bank cards, cell phone and cash. The aggravating circumstance was the victim was assaulted and killed during this incident. This count as well will only refer to or relate to accused number 1, accused number 2, accused number 3 and accused number 5. Kuzokhumuleka ukuthi iziko lezindaba like labika ngokubulawa kukaShanlal Dwarika obeseneminyaka engaphezulu kwama-20 efundisa esikhungweni semfundo ephakeme iMut ngasekupheleni kwenyanga eyedlule. Ummeli walabasolwa udalelwe ukuthi sebethathe isinqumo sokulaxaza isicelo sabo sebheyili. Your further students, this is my instruction that accused number 1, 2, 3 and 5, Your which is to not exercise the right to apply for bail at this stage. Only accused number 4 will be bringing an application for bail, who is currently facing one count of defeating or obstructing the cause of justice. Ukubulawa kukaDwarika kwagxekwa kakhulu ongqongqoshe womnyango wemfundo ephakeme kuleli ngesikhathi eyobhonga emswaneni emzini wakhe njengoba-ke athi uDwarika ube namava kakhulu emkhakheni wezobunjiniyela kanye nobuchwepheshe okudingeka kakhulu ukuthuthukisa elakuleli. Nakuba umndeni wakhe ubungabonwa nangokhalo enkantolo, watshela-ke iziko lezindaba ukuthi ufisa abasolwa badalule izizathu sokumbulala baphinde bajeze kanzima ngesenzo sabo. Icala lihlehlele umhla zingama-20 kwephezulu. The state will place on record that apart from bail information that needs to be done, at this stage, Your Worship, the state is busy in collection of exhibits, and in granting the accused bail at this stage, Your Worship, might hamper that investigations. So hence the state is seeking for a period of 7 days for bail information, that being profiling of the accused and further investigations, Your Worship. So at this stage, bail is opposed as far as accused number 4 is concerned as well. Izindaba ze1KZNTV kubi uNtomo khona Mvubu eThekwini. Uhlaleleke uvalweni umndeni wakaKhambule EHLOKOZI esigodini saseNyavini kuward 6 ngaphansi kwamasipala uMzumbe njengoba kungqongqoswe impahla yabo ngomlilo okubalwa-ke imoto kanye nomuzi. Isaguga esineminyaka esingama-74 uQedani Khambule uthi-ke basanokwesaba namanje bewumndeni njengoba-ke bengenelwe izigebengu safuna ukhiwe imoto ewuhlobo lweveni nokwathi-ke uma bengawutholi badutshulwa emlenzeni yena nomkhulu wakwakhe. uKhambule-ke uthi akulaleki ebusuku ngenxa yalesi sigameko ngoba-ke basaba ukuthi abenzi bobubi bangabuya futhi. Usathuthumela namanje umndeni wakaKhambule EHLOKOZI esigodini saseNyavini. Lo mndeni ungenelwe izinsulaboya zafike zafuna ngodli izikhiye zemoto yohlobo lweveni. Kwathi uma zingawutholi ngoba ubuhambe nomzukulu zase zingqonqisa imoto kwathungeleka nomuzi. uQedani Khambule ongumama wekhaya ulandisa iziko lezindaba ukuthi basinde kanjani kulesi sigameko. Yesithi mkhulu kunabantu abalemnyango bangale asisikhona bathi angilethe ukhiye. Uma ngingawulethe ukhiye bazofika bona babulale wonke umuntu okhona la endlini.
mina mkhulu angithandi ufe, angithandi ukhulu afe. Yasho njalo ke ingane. Yaqhamuka labantu bawu2. Umkhulu uthi wambona wemaskile kodwa akabonanga ukuthi ene ubani ngoba wemi ngasithuze kwethangi. Lo phethe isibhamu yena waqonda ngqolo. Suka kulaleki angithi masivala leminyango ngithi mangivala ngithi nesicapha bangasishaya futhi baphinde bangene. Siyesaba vele. Uveza ukuthi abakwazi ukwenza lutho njengoba bephinde badutshulwe emlenzeni yena nomyeni wakhe oneminyaka engama75. Afuba sekufuna ukhiye kumkhulu, umkhulu la ukuhambe nalo kade isebenzisa imoto ukhiye. Uba bese bethi ke ene lethe isipele sawo. Wathi umkhulu ene anginaso mina isipele salokhiye, lokhiye awunaso isipele umthetho wayo unokhiye wodwa. Bathi uyafuna ukuthi umkhulu ayingena ke endlini ubheke ukhiye uzothola na leso sipele oshoyo. Washaya inhlamvu phansi. Laqala ukuqhaqhoma isibhamu. Waphinda futhi aseshaya umkhulu emlenzeni. Waphinda futhi mina ngazi ngangimiswe yinami ngangasuka. Wabuya umkhulu wajika wathi waphkwalala lapha phakathi kombhede lombili. Walala ngomhlanje. Mangibuya mina lapho sengashawa nami emva kwaloko ke selele ngala umkhulu ngempekanga mina kusikhathi. Useshayiwe naye. Nami ngase ngashawa la emlenzeni. Ongumakhelwane uthi izigameko ezifuze lezi zandile kule ndawo. Kunezigameko eziningana zobugebengu ezenzakayo la endaweni. Ubese enxusela usizo lomndeni njengoba besele bengenalutho. Lamakhono ofisa ukulula isandla, alula isandla ngalokho nje abangasiza ngakho. Nosomabhizinisi noma mbani ungakwazi ukuthi alekelele ngoba njengoba indlu ishile nje. Akekho umunye ozophinda yakhe ngoba la ekhaya akekho umuntu okhona osebenza khona ugogo nomkhulu. Ethinta amaphoyisa esifundazwe ngalolu daba asiqinisekisile lesi sigameko athi amaphoyisa asemsinsini aphenye icala lokubulala kanye nelokushisa. Ezindabeni ze1KZNTV kubikwe uZamando Sicele ngisehlokozi. Umasipala wesifunda King Cetshwa nyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal usuziphenduleleke kwizicelo ezenziwe ungqongqoshe zokuhlaliswa kwabantu esifundazweni KwaZulu-Natal uSipho KK Nkosi nalapho ke eveze ukuthi ke uhlelo lokwakhiwa kwezindlu emthonjaneni lusilele emumva ngenxa yalo masipala. Imeya lo masipala uThamentuli uthi ke bashaqekile ngokuphala kwangqongqoshe ekubeni azikahle ukuthi ke banesikhathi esingangonyaka befikile kuleli hovisi kanti ke lo mkhandlo ngaphambilini ubuphethwe yiqembu lakhe likaKhongolose. Sekuphele isikhathi esingaphezulu kweminyaka emihlanu lolu hlelo lwezindlu lisemthonjaneni lwaqalwa kodwa kuzobe manje alikaphothulwa. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni KwaZulu-Natal usebenzisana nomasipala umthonjaneni uqinisekisa ukuthi lolu hlelo luyaphothulwa ngendlela. Umasipala wesifunda King Cetshwayo ususole ungqongqoshe walomnyango uSipho KK Nkosi ngenkulumo yakhe ebudedengu nalapho okuvela khona ukuthi usole lo masipala kokubambezela kohlelo kwakhiwa kwalezindlu. Imeya lo masipala uThamentuli uthi banesikhathi esingangonyaka bengenile kulomkhandlu obuphethwe yiqembu likaKhongolose sonke lesikhathi. uNtuli usola inkulumo engenabo ubuqotho wanxusa ukuba ungqongqoshe asondele kuhlalwe phansi uma engenalo ulwazi olwanele. Ngikhuluma ngezindlu kuneminyaka eyishumi zingakhiwa la esifundazweni KwaZulu-Natal. Kodwa ngeke sisole yena ngoba siyazi ukuthi kufanele simnike ithuba naye ukuthi simahlulele kahle. Sinonyaka ke sikuleli office nathi King Cetshwayo edephethe iqembu lakhe iqembu kaANC yonke leminyaka. Manje angazi noma le nkulumo ayibhekise kulo yini ngoba njengoba ngifikile mina lapha emthonjaneni ngifake imali eningabi ukulekelela la project ukuthi kulungiswe udaba le sewerage system nanodaba lawa amanzi. Manje ke amanzi ngoba siwathatha phela siwale kude phobane ngithule imali engaphezulu ka50 million yomsebenzi ukuba amanzi akwazi ukufinyelela la. Into bebengayenzi la beqembu lakhe bekade bekhona yonke leminyaka lena. uNtuli uthi kulesikhathi esincane bengenile emandleni ziningi izindawo asebesihlinzeke ngamanzi. Kanjalo nakuyona le ndawo yezindlu babeke isamba semali ukuqinisekisa ukuthi ingqalasizinda yamanzi kanye nokuthuthwa kwendle iyafakwa ngendlela. Phawula kwakhe ngempela aphawula athi ama rumors noma inzwa bethi
angikholwa ukuthi ubuholi obusukulesezingeni lakhe efanele bukhulume ngenzwabethi. Ngibona ukuthi kufanele ahlale phansi nathi sixoxisane naye. Futhi ke mina naye siyazana kahle ba eminyakeni eminingi sasengothisha 7 naye laphana kuyilerisiwe lapha KwaZulu-Natal. Angiboni fanele kumsindi ukuthatha ucingo nje angishayele ukuze athole isithombe kuyisona kungabi isithombe lesesipendwayo. Ngiyazi ukuthi ke ba inhloso yabo yokuya lapha vele la kwenziwa khona lezi inkulumo. Okhulumela umnyango wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni KwaZulu-Natal uMlungisi Khumalo uveze ukuthi bayakuqonda ukuphawula kwalomasipala waphinde waqinisekisa ukuthi ungqongqoshe uzoba nomhlangano nomasipala wesifunda iKingcetshwayo ngosuku lwangomsombuluko. Kanti okusho kwaKhumalo uthi lo mhlangano kufanele ngabe kade wahlala phakathi kwalezi inhlaka zombili. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Osomabhizinisi emsunduze bavezeke izingqinamba ababhekene nazo kuleli dolobha ezenza ke kube nzima ukusebenza okuseqhulwini ke bakubalulile ukubheduka kwemigwaqo isiminyaminya ngesikhathi sokucima kagesi ubugebengu kanye nenqalasisinda yonkana. Bakusho lokhu ke ngesikhathi behlangene nemeya lo masipala umsunduzi umzimkhulu uTsebola ke uthe ufuna ukuthola ke ukuthi ke osomabhizinisi bengasizakala kanjani ngenhloso ukubagcina besebenza kuleli dolobha bengavali ke amabhizinisi abo noma bathuthele kwezinye izindawo. Bathole ithuba lokubika izingqinamba osomabhizinisi basemsunduzi njengoba bebehlangene nemeya yalo masipala bakhala kakhulu ngenqalasizinda. Road infrastructure, and the mayor had to have addressed it I think to our satisfaction, and he has assured us that the municipality is aware of it and they are on top of it. The second one that we have discussed with the mayor was load shedding, which is something that we cannot get away from, but we're talking about solar robots and that type of thing, especially at peak hours, getting pointsmen to try and assist with traffic congestion. The mayor said that they are on top of it as well. There's a plan in place. And I think the last one that we have discussed with him is the theft that is prevalent in our residential areas as well as our business areas, copper pipe and that type of sort of thing. Imeya umzimkhulu uTsebola uthe benze lolu hlelo ngenhloso yokugcina amabhizinisi esebenza. Lolu hlelo lwethu esilibiza ngokuthi business retention. Inhloso yethu ukuthi wonke amabhizinisi akhele idolobha lethu siwahambele. Sathi ke soqala ngalawa amakhulu aqasha abantu abaningi ukuze sikwazi ukuthi once banikeze isiqiniseko sokuthi sizimisele ukusebenza kanye nabo ukubanika ama-services provided nje besithembisa ukuthi amabhizinisi abo abazohlala edolobheni akhule aqasha abantu abaningi. uTsebola uthe izingqinamba eziningi bazisebenza. Sizwileke basitshelile inselelo zabo. Inselelo ejwayelekile eMaritzburg ama-potholes, yongathembeki kwesupply yethu yagesi. Ilezo zinto enjalo esizitholile of which okusijabulisayo bawofakazi ukuthi kukhona umsebenzi sesiuqalile ukwenza ukuzama ukulungisa umgwaqo lo okuyiwona omain la kubona. Inkinga ye-load shedding inkinga kazwelonke. Kodwa sivumelene nabo ukuthi mhlawumbe masiqhubeka sixoxa kofuna sibone ukuthi iziphi ezinye indlela ngale kokwi-grid le yakwa-Eskom esingayisebenzisa. Kanti uthe kubalulekile ukugcina amabhizinisi nokuphinda uhehe amanye amasha. Kubaluleke kakhulu ukuthi senze konke ongangamandla ethu ukuthi kunokuthi amabhizinisi athuthe abuye amanye ezela endaweni yethu. Sifuna ukwenza iqiniseso ukuthi siyawagcina amabhizinisi, siyawalekelela amancane aqalayo, siyawa-attract amanye asengaphandle ukuthi nansi indawo. How do you say city of choice? City of choice for business, for growth, for development. Ukulungiswa komgwaqo onguthela waye ku-N3 nawo kunomthelela ekutheni kube nzima ukusebenza kwamabhizinisi njengoba kuhlezi kunesiminyaminya emgwaqeni. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ende Dube semgungundlovu. Asike sithishelele etolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ke ubukele indaba ze1KZNTV nazi sithi zona ehamba phambili.
Bavelile abasolwa kolwase Mut.Kushiswe umuzi Owezaguga EHLOKOZI kanti ke inkombakombane kwelezindlu emthonjaneni. Imeya kamasipala umsinga ihambisana nekhanselela kuWard 13 uMletheni Ndlovu bahambele kumphakathi wasenhlonga lapho ke benikele khona ngokusemthethweni amahholo okubalwa kuwona ke inhlonga kanye nenkosazane. Lo mphakathi ke usuzothola indawo yokubambela imihlangano njengoba ke bebekade beyibambela ngaphansi kwesihlahla obekwenza ke kungabi lula ukuba ke behlangane ngenxa yokushintsha kwesimo sezulu. Imeya kamasipala umsinga ihambela indawo yasenhlonga lapha athule khona amahholo akhelwe izakhamuzi zakulendawo. Elinye lamahholo lakhiwe maduze nomfula iNadi ohlonishwa kakhulu emphakathini. Umletheni Ndlovu uthi leli hholo lakhiwe emva kwesibonakaliso esavela emfuleni iNadi. Kwaphuma isibonakaliso lapha emanzini ukuthi inkosazana icela ukwakhelwa indlu double story. Kodwa ke umphakathi wahlanganisa imali wagcina ungakhona uku-afford ukukhanda le mali yelendlu double story. Kwaze kwagcina umphakathi usuze kumina njengokhansela ukuthi uzocela ukuthi umasipala awuwelekelele. Ngacela umphakathi ukuthi awenze incwadi ngiye ngayihambisa kwamasipala kwaukuthi ke abakwazi ukukhanda double story. Sabe sivumelana nekomiti lala inkosazaneni ukuthi bengakhatha noma ihall elizokwenza ukuthi kuhlale kuhlangane inkonzo njalo khona sikhuleka sithandaza. Nangempela kumasipala wasemukela sakhona ukwakhelwa ihall njengaleli sikulona. Kanti imeya lomasipala ufela inkosi Sikhakhane uthi kuba khona kwehholo emphakathini kubalulekile. Kuze kunehholo la elikhulu elakhiwe la lomphakathi phela sakazo ohloniphekileyo indaba yamahholi abalulekile awukho iward engalidingi ihholi ngoba ihholi lenza ukuthi bakwazi abantu ukuhlala phakathi uma kunento nje badinga bahlangane babe baningi babe ndawonye okungaba imihlangano yemphakathi nenkosi uma ibiza umhlangano wayo kuyeke ukuhlalwa phansi kwezihlahla kodwa kungenwe ehholo kuhlonipheka abantu ngoba sesifake nezituli phakathi ukuze bakwazi ukwenza konke okufaneleyo. Siyakholela impela ukuthi nabelifuna siyadinga ukuba sibanikeze ihholo labo sibakhele nama crash futhi siyawakha nawo ngoba sithi inkunzi sematholeni siqala lapha komntuzana abancane ukube bekwazi ukube bangene phakathi bafunde bese bancane bese seduzane nje namakhaya kanti ube esikoleni. Uqhube ngokuthi noma uhlahlomali lingeke lunele zonke izimfuno zabantu kepha bazimisele ngokuletha intuthuko emphakathini. Sesiya ngasekuphetheni ukuphetha umsebenzi lo wokuhambela amawadi lapho sifuna imvuno zabo abantu abafisayo sikuthathe sikuhlanganiseke manje ndawonye ukuba sizwe ukuthi kusuka kuWard 1 bathina baka Ward 1 kuye kuyogcina kuWard 21 sizwe ukuthi bathini yikuphi kulonyaka esingakwazi ukucosha sikusebenzise bese kuthi kunye kobuye kulandele ngeminyaka elandela ngoba sikwazi ukwenza konke kanye ngenxa yemali eyinkoshozana encane asinayo ibudget enkulu kodwa khona abazokuthola ezintweni abazishilo kithi ngesikhathi sizungeza la emphakathini. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobe Kadladla ngisemsinga. Ihhovisi le-EFF eliqondene nezemfundo nezombusazwe King Cetshwayo lihambeleke abahwebi basemgwaqweni edolobheni Richards Bay ngenhloso ukuzwa ke izimvo zabo mayelana ke nokugcwala kwamaloli ahamba kamabanga amade emgwaqweni uN2. Okhulumela leli hhovisi uSithembiso Thethwayo uthi ke ukukhathazekwa kwabe-EFF kungenxa yokuphazamiseka kwenqubo yokusebenza zonke izithuku ngenxa yokugcwala kwalamaloli. Uthi ke isifiso sabo ukuthi ke kuqhanyokwe nezihlelo ezintsha ezizoqeda lesi simo. Usithembiso Thethwayo sehhovisi lezemfundo nepolitiki kwi-EFF eKing Cetshwayo uthi ukugcwala kwamaloli athutha amalahle emgwaqeni N2 kuthikameza umnotho wabahwebi basemgwaqeni.
uthethwayo usho kanje ngenkathi eqhubha umkhankaso wokususwa kwalamaloli emgwaqeni. Amakhasimende awasaveli kahle, abantu sebeyajika, abantu abaseze Richards Bay ngenxa lama truck lawa adala itraffic, awelisa ilahle ukuyokhanyisela belungu eEurope, sibe sihlele isinyameni thiwe ilahla liko. So icampaign lelo ukuthi abantu raise awareness, abantu bazi ukuthi kunenkinga amalahle and lenkinga enkulu ilapha kithi Richards Bay. Uma abantu sebazi ibona bayikhulula ngoba akekho umuntu oqhamuka phezulu emasulini noma oqhamuka ofika abakhulula. Okwabo ukuthi bazi and abantu ibona boyikhulula. So raise lo awareness campaign. Uthethwayo uthi ke makubuyiswa amaguzu ayethutha amalahle njengasekuqaleni ukuze kuzogwemeka isinyokotho samaloli kulomgwaqo. Yes, I understand ukuthi mhlambe umnotho khona nabashayeli bamleloza bama-truck, kodwa masinohulumeni ohlakaniphile akeze neqhinga phela. Ngakeze neqhinga ukuthi kwenza kanjani kungathi kunganikelwa ngomsebenzi wabanye abantu ukuze kusimame imisebenzi yabanye engabathinti laba bantu obabona la abayiphilisa ngokuyidayisa. Labantu laba banalo i-truck, abanama-truck laba njengoba bela, kodwa badinga ukuthi umsebenzi wabo nabo uqhubeke. So ama-truck ayida batholela indlela bese bebuyisa nama-railway ngoba iguzu belwenza umsebenzi bededela umgwaqo umnotho ukwazi ukuvuleka eRichards Bay. Kanti-ke uGloria Mkhonazo ngomunye wabahwebi basemgwaqeni eRichards Bay uthi-ke kungaba yisu elihle ukubuyiswa kwamaguzu njengoba kwakwenziwa kuqala. Uloliwe kade ivele ihamba itimela kuhamba amaguzu ebehambisa ilahle besingayiboni le traffic esemgwaqeni, besingayiboni le mpilo ngo96 usukela sile emgwaqeni, besingayiboni le nkinga esihlangabezene nayo namhlanje. Manje ama truck esekhona manje asivimela emgwaqeni siyalimala. Umfowethu nje omunye okhubazekile ushayiswa imoto ayamphosa ema-truckini khona la ngasehapa. Ngakho lokho ukuthi umgwaqo usumncane. uThobeka Mtshali nayo ngomunye wabahwebi basemgwaqeni eRichards Bay uthi okubi ukuthi ukuba khona kwalamaloli akukho la kubelekelela khona njengabahwebi. Thina asazi ukuthi thina kusiza ngani lokho kwenzakalayo, kuthi kungasizi ngalutho ngisho emgwaqeni akuhambeki. Ngeke uphume nje endlini ngo5 uthi uzofika la ngo6 ngoba kusuke kugcwele ama-truck la. Awabantu esingabazi, izingane zethu ihlele emakhaya, obhuti bethu bahlele emakhaya no code 14 abaqashiwe, kodwa kunabantu abasebenzayo abasuka le beze la abangakwazi ngisho uzothenga igwinya ke kithi ukuze ke phela sibambisane ke nabo sithi khona okuncane sikutholayo. Ngelinye ilanga sithi ngokuhamba kwalama-truck lawa senza ukuthi akukho esikwenzile. Ezindabeni ze1KZNTV kubi kumqondisi Miyene eRichards Bay. Kukhonye owaselokishini lakwaMashe emncintiswaneni wokuvundulula ikhono lokucula entsheni yakheleke amalokishi angaphansi kukamasipala iTheku obizwa ngeGospel Icon Discovery yalonyaka. Ukhaya Mthetho ngomunye wabaculi usemkantshubomvu nobengelinye lamajaji uphonseleke inselelo lomasipala ukuba uqinisekiseke ukucathulisa labo abadle umhlanganiso ngoqeqesho malungana nezigontilaki ezisayinwa ngabaculi kwaziseke ungabi nolwazi olwanele ngalokhu ngezinye zezinto ezidonsela phansi imizamo efuzele. Lo mncintiswano ke obubanjelwe eICC eThekwini. Njengendlela yokuvundulula amakhono kanye nokunika ithuba intsha ukuba izidalela amathuba omsebenzi, umasipala iTheku ubamba umncintiswano obizwa ngeGospel Icon Discovery. Omunye wabebehlunga uphonsela inselelo abasunguli balomncintiswano ngobungozi bongafundiswa ngokwanele kwabanqobile ngemboni. If there is no longevity in what we're doing here, how do you know ingane zokuna namhlanje izosayina oba yiphi contract izovumelana nayo, ivuma ngapha ama-terms, ibophezeka yena neingane zakhe kuze kube yini? So the question we have to ask ourselves as umkhandlu ukuthi what's next? If we can't answer the question of what's next, it becomes a futile exercise. It becomes a publicity stunt. That's it. And I'm speaking this from a person that's won a competition and knows the frustration of not getting support. And so the question as Umkhandlu that we ask ourselves is, after this billboard, where will we consume these children from tonight? Where are we going to buy their music? Who is going to sign them? Who's going to make sure that 10 years from now, they've released 5 albums, 2 DVDs, touring in South Africa? How can you guarantee that in the next 10 years for these children? Nonyaka lo mcimbi ugubha iminyaka eli10 wasungulwa kanti ke usukwazi ukukhiqiza inqwaba yabaculi. Intsha eyakhele amalokishi ehlukene ngaphansi kwalo masipala yaphuma ngobuningi ngesikhathi kunemikhankaso yenhlolokhono
kanti lentsha ibithola ithuba lokuqeqeshwa abaculi asebemkantshubomvu kulomkhakha. Unelisiwe Sikhosana ovela elokishini uMashu okunguye-ke odle umhlanganiso osihlomlele ngosizo lwenkece isivumelwano sokuqopha nokunye-ke okuningi. This journey was awesome. When I say awesome, it includes the good, the bad, the ones we don't talk about, and the greats. So it was awesome. If given a chance to do it again, I will definitely come and do it again. I enjoyed myself. Thank you so much. To the upcoming artists or musicians or singers out there, I would definitely encourage them to try their luck. You'll never know what's on the other side. So go out there, auditions. If there are auditions, go and audition. You might win. Kongoswe intsha ukuba ke ikhuthalele imncintiswane efuzele. I won't stop. I still gotta ngiqhubeke nawo umculo kuze kulunge bafethu. So ngiyabongela Nelson, I'm so excited nganami siclose kakhulu. So ngiyabongela so nilindele okukhulu ngathi bafethu sisazo record aqhubeke nje kuyaphambili. Thank you very much. I think that Gospel Icon Discovery 2023, but there's more next year. Please guys, come for this. This is very beneficial for all of you. Abatabasha out there, please root for this, come for it. Ezindabeni KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Asiphinde sisishelele etolo sokuyasiqhubeka futhi nendaba zethu. Bukeleke mangabe sabukela indaba zethu usabukele E1KZNTV nazi ke besithe izona ehamba phambili. Bavelile abasolwa kolwase Mut.Kushiswe umuzi Owezaguga EHLOKOZI kanti ke inkombakombane kwelezindlu emthonjaneni. Ake sibhekeke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.56 maqhathaniswa nedola laseMelika libu 23.31 maqhathaniswa nopondo waseBritain libu 20.04 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libu $1,962.46 i-ounce kuthiwa ongahluzwe wona kube $71.84 umphongolo. Ake sibhekeke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lesizwe iBafana Bafana Hugo Bruce uthi ke unethemba lokuthi bazotheleka bonke enkanjeni kusasa abadlali ababizeleke esquadini njengoba ke ezebese waqala ngokugcwela amalungiselelo omdlalo kaGroup K neMorocco wokuhlungela ke iAfrica Cup of Nations ozokuba se-Ivory Coast ngasekuqaleni ke konyaka ozayo. iBafana neMorocco asebevele ke bezibekela indawo kwiAfCON bazodudulana ke ukusonga iqoqo ngomgqibelo ngo-6 ntambama eFNB Stadium eGoli. Upesitawu odleke isixoxo seCAF Champions League neAl Ahly yase-Egypt uLuke Leroux oshiweke iBanoyi bese kuba ke ubongo kuhle hlongwane noNjabulo Bloom abasuka eUnited States of America ngomsombuluko ekseni bebengakafiki ekhempini ngokusho kwalomqeqeshi. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe sihlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo nisale kahle emakhaya.